We've touched on a number of subjects, but wonke they were involving God the Father. Tonight I'm actually excited ukuba ngisho ukuthi we are moving to Jesus Christ. Ukuba sibheke uJesu onguyena ngumsindisi wethu evela esandleni sikaBaba. Ngiyafuna ukuba siqale isifundo esilandelanayo ngendaba kaKristu Jesu. Nizokhumbula ukuthi onke ama-gospels amveza amanye ezalwa, amanye amveza kumenyezela ukuzalwa kwakhe, azalwe, abhajadiswe, aqhubeke neministry yakhe. Kodwa uJohn yena usithatha sibuyisele emuva athi ekuqaleni wabe khona. Okusho ukuthi usibuyisela la ekhona, umconnecta nezimpande zala isuka khona ukuze singamthathi nje ekuzalweni sicabanga ukuthi akanamsuka, uvela enhlizweni kaNkulunkulu. Ngakho ke ngiyafisa ukuba kube indaba kaJesu Kristu esiyibhekayo oyisisusa sensindiso yethu. Lokho siyiko ngenxa kaKristu Jesu. Uma kazange avume lithi iBhayibheli wazinikela kuNkulunkulu ngomoya ophakade, kakhulu kanganani igazi likaKristu lizohlanzwa nembeza bethu emsebenzini efileyo. So ke uye owazinikela kuNkulunkulu ngomoya ophakade ukuthi Baba, let me go and take this assignment upon myself, ngoba wayengekho omunye owayengaqualifya to do it. Ngoba izwi lenkosi lithi bonile bonke basilele inkazimulo kaNkulunkulu. We are not what God intended us to be. So ke igazi lethu noma kwangase kuthathwe uNdlovu kuthiwa akufe uNdlovu lo, wayobufela izono zakhe, kufuneka ongenaso isono. Kwathola ukuthi uyedwa ongenaso isono ilovela kuNkulunkulu enguNkulunkulu. Ngakho ngiyafisa ukuba siqale very interesting subtopic ethi Jesus Christ is alive. uJesu wethu uyaphila, sasisho njalo kuhlatshelwa ukuthi uJesu wami uyaphila uJesu. uJesu uyaphila. Asikhonzi uJesu ofileyo, sikhonza uJesu ophilayo. Uyaphila uJesu, bazani bami, uyaphila uJesu. Uyaphila uJesu, zingafa zonke ezinye izinto kodwa uJesu uyaphila. Now ngifisa sibheke lama verse engifisa siwabheke la ukuze siqhubeka nalento ethi uJesu wethu uyaphila. Ngifuna mawubheka lapha i-declaration eyenziwa uyena uqobo uJesu uma ufunda encwadi yama-Revelations chapter 1 verse 18, la khona ethi I am the living one, I died and behold I'm alive forevermore. Uyena odeclareayo ukuthi ubefile kodwa into yakhe ayipheli ekufeni. Uyavuka, uyaphila uJesu, uzipresenta la njengokuthi emva kokufa uthi behold I'm alive forevermore. Uyaphila uJesu, ngako simkhonza ekuphileni. That's why uma sihlangana naye nezinto ebezifile kithi ziyavuka. Uma sihlangana naye siba sebudlelwaneni naye, believe in him, then his life ephilayo becomes our life. He is very much alive. He is very much alive. Don't make a mistake. He is very much alive. Sikhonza uJesu ophilayo. Ngikhuluma nawe lapha ekhaya ukuthi uma une challenge yokukholwa ukuthi uJesu uyaphila, ngifuna ukukutshela ukuthi awukafiki kulento esikuyo. Awukafiki in this life of the kingdom. Awukafiki in this life where we become part of the Christ, la khona
eyinhloko ephilayo thina singumzimba wakhe uyaphila uJesu uyile thuneni njengoba eshethi bengikade ngifile kodwa sengingophilayo uyaphila uJesu uma sifunda incwadi yamaHebheru chapter 2 amavesi amabili 14 no 15 lithi iBhayibheli since the children have flesh and blood he too uJesu shared in their humanity weza uJesu wazohlanganyela kulento esiyiyo yokuba sibe inyama negazi njengoba siyinyama negazi naye kwadima ukuthi noma engumoya as the Christ but he must come azohlanganyela ebunyameni bethu nasegazini lethu bese iBhayibheli he shared so that by his death he might break the power of him who holds the power of death kukhona obephethe amandla okufa who is the devil obephethe amandla okufa iBhayibheli lalize likhulume lithi lento uyenza to free those who all their lives were held in slavery by their fear of death ayikho into esatshwa ngabantu njengokufa ayikho into esatshwa abantu njengokufa iBhayibheli lisitshela ukuthi thina esikholwa uNkosi uJesu sikhululiwe kulolo valo lokwesaba ukufa sikhululwe ngokuthi yena wehlile wazohlanganyela inyama negazi njengoba thina siyinyama negazi ukuze ngokufa kwakhe anqamule my God amandla allo obekade ephethe amandla okufa the power of death abesethi ke it is the devil obephethe amandla okufa terrorize abantu ngokufa abantu abaningi namanje makuthiwa uzobulawa ubalekaza bemncane abangumsindo ngoba kukhona lento yokusaba ukufa kuyasatshwa ukufa kuyasatshwa umuntu uncamela ukuba abaleka ashintshe indawo behlala kuyo ebalekela nje ukuthi akangafi kodwa lithi iBhayibheli yena uJesu wafika uKristu ezohlanganyela inyama negazi noma inyama negazi njengoba nathi sisenyameni nasegazini ukuze ngokufa kwakhe ayiphule lawa amandla allo obephethe amandla okufa khona obephethe amandla okufa uSathane and lithi iBhayibheli uma ewaphula lamandla he then freed us he freed all those who all their lives were held in slavery by their fear of death uJesu uyaphila I know ukuthi singamethemba kulento yokufa ukuthi njengoba esho koMary noMartha ethi mina ngiwuvuka nokuphila okholwa yimi kasoze afa lowo ofa ekholwa yimi wophila kuze kube phakade now amagunya lawa anawo ngoba uyaphila now kunento ke la iBhayibheli eliyikhulumayo ngaye lapha ekuphileni kwakhe linento eliyikhulumayo wesimpiwe elapha kuLuke chapter 22 verse 69 Luke chapter 22 verse 69 ngiyafuna ukuthi ukholo lwakho kuJesu ophilayo luye liqine namhlanje uthi uyolala ube wazi ukuthi ulele kodwa lo Jesu okholwa uyena uyaphila uverse 69 uthi la mawumfunda thereafter the Son of Man will sit on the right hand of the power of God. iBhayibheli lisitshengisa ipicture kaJesu ehleli ngakwesobunene sikaNkulunkulu uyise. Now uhleli ngakwesokunene esokunene ilesokudla it is the hand of power. Akahleli kwa left uhleli kwa right hand of the Father. Isandla lesi samandla usho ukuthi uhleli lapha
unamandla wonke. And ku Matthew chapter 28 ushilo wathi yena uphiwa amandla ezulwini nasemhlabeni. Uthi kubafundi bakhe hambani ngizoba nani, unathi ngalawo mandla, unamandla awanikeziwe. Mark chapter 16 verse 19 usho into efanayo, kodwa ngiyafuna ukuthi sibheke lapha uHebrews chapter 1 verse 3. Hebrews chapter 1 verse 3 kunalamazwi esiwathola la kuMahebheru chapter 1 verse 3 afundeka kanje. Lithi izinkosi, who being the brightness of his glory and express image of his person, and upholding all things by the word of his power, when he had by himself purged our sins and sat down at the right hand of the majesty on high. Nali by izwi limkhomba ukuthi uhleli esandleni samandla. Uhlezi esandleni samandla. It conveys both honor and power. In ancient times, sitting at the ruler's right hand symbolized a position of highest authority and privilege. Inkosi ihlalisa ngakwesokunene sayo. Uhleli ngakwesokunene sikayise. For this position, Jesus indicates that his earthly mission of salvation is complete. Ngoba iBhayibheli lithi wangena amaqedwe wahlala phansi. Kukhona one piece of furniture engekho kuyitabernacle elakhiwa uMoses. Asikho isihlalo kuleyo tabernacle. Ngoba umpriest wayisuka ngaphandle angena aqeda aphumele ngaphandle. Kodwa uJesu engena ngelethi igazi kuyitabernacle langempela elisezulwini. Wangena kwaba kanye maqedwe wahlala phansi ngoba the work was finished. He had already said that at the cross ukuthi kuphelile. It is finished. So ke njoba ehleli lapha i-earthly mission yakhe of salvation is complete. Akusho abantu basezukusindiswa. Kodwa salvation, the plan of salvation is complete. Ayisadingi edwa, ayisadingi ezinye izinto ezizolethwa kuyo. Iphelele injengalesa sithombe esipendwa uJesu exoxa indaba ethi kwenziwe idili noma le ndaba iqonene kakhulu noIsrael. Kodwa kwenziwe idili, umuntu inkosi enza idili, abantu ababemenyiwe yathumela yathi abeze ngoba sekuhlatshiwe ukudla sekuphekiwe abeze bazodla. Lithi iBhayibheli bafaka ixoliso bangeza. Waze kwaphunyelwa inhlawuleni zeindlela. Kwathiwa kuhlangane noma ubani okuhlangana naye akancindezela ukuthi angena azodla ngoba ukudla sekulungile. Uma sizensindisweni entweni esiyiphelele, ayifiki ipheleliswe yithi. Ayipheleliswa yithi nje basishumayela thina siphaka ukudla osekuphelile. uJesu uqedile. So ke 2, salvation njengoba ngishilo is complete, and that he now reigns in glory alongside God the Father. Uhleli ngakwesokunene sikaNkulunkulu Baba manje uyalawula kanye naye. Sizobona ukuthi uma siqhubeka ngoba sikhuluma ukuthi uJesu uyaphila, uyasebenza impilo yethu, ubhizi uyayisebenza ngoba ngeke silunge ngaphandle kwakhe. Soyibona lento la sesibonile ukuthi uphakanyisiwe wabeka indumiso endaweni ephakemeyo. Amahubo 110 verse 1. Amahubo 110 verse 1 anento engifisa nayo siyibone kafishane ukuthi uJesu wethu uyaphila, ngako sinethemba elipheleleyo kuye, asingabazi lutho ngaye, uphila ngenxa yethu. 110 verse 1. The Lord said to my Lord, sit at my right hand. The Lord said to my Lord. Yes, manje. It is the Lord that said to the Lord, sit at my right hand. Now, sesizwile ukuthi the Lord that said, sit at my right hand was God. He was addressing uJesu ukuthi sit at my right hand till I make your enemies your footstool. So ke uhleli lapha izitha zezenziwe isenabelo sezinyawo
zakhe. Okunye sikutholayo lapha mntaka Khabazela sithola ukuthi njobe ehleli lapha he intercede on our behalf. He will not intercede as dead Jesus. He intercede ngoba uyaphila. Unalomsebenzi ukuthi laba sebesindisiwe, laba bamvumile emhlabeni bahamba la kukhona ikhubekiso khona. So ke umi lapha on our behalf ukuthi First John bantwana nginilobela lokho kuba ningoni kodwa umuntu mona yazini ukuba ninomeli, yazini ukuba ninomeli. We have an advocate, and that advocate is Jesus. Jesus is our advocate. He pleads our cases. He pleads our cases day and night. La khona kungenzeka he stands up and say, Father, yibo laba engabayele emnqamlezweni. He intercedes on our behalf. Uma ufunda incwadi yabaseRoma chapter 8 verse 34, ufunda Hebrews chapter 7 verse 25, uyothola lezo zinto ukuthi la sine access kwi grace through lo msebenzi uJesu awenzayo. So ke uyasinxusela imihla ngemihla. uJesu nje behleli lapha uyasinxusela imihla ngemihla. Practical implications for believers. For Christians, this imagery provides assurance of Jesus' authority over all creation. Unamandla phezu kwemvelo yonke. Unamandla phezu kwemvelo, unamandla phezu kokufa. That is why ukufa sikholodela. That's why uzuPaul ethi kufa luphi udosi lwakho, kuphi ukunqoba kwakho, ngoba silandela owadlule ethuneni. Lento inika thina ithemba lokuthi noma nathi singaficwa yithuna manje kodwa simlandelayo wadlula wawelela ngaphesheya. Manje umuntu ongathi uma elandela umuntu owafika ithuna lambamba abesethi yena unamandla ukuthi lo muntu ithune lambamba uzodlula kulo kanjani lento ngiyibuke kwesikhathi noma ngingafuna ukungena kakhulu ezintweni zabantu ukuthi uma uboshelwe ithambo lenja noma lenkukhu noma lasilwane sinesafa ukuze litholakale, yini engadala ukuthi leli thambo likusona isilwane siphila sahluleka ukuthi isilwane singafi ngenxa leli thambo, bese kuthiwa leli thambo lakhishwa kulesilwane sesibulewe lizoba namandla manje ukuthi lizobamba wena ungafi. Uma umnikazi wethambo lahluleka ukumbamba angafi, manje ke wena unathemba lini lokuthi lento oyinikezwa ngoba umuntu uyatholakala ngoba efile bese wena kuthiwa lento izokubamba ungafi? Thina la simikhona uJesu uyaphila. Abantu bayafuduka bevakasha baya kaIsrael. Kwesikhathi ngeze ngiyibuze ngoba bona laba bakholwana bahamba baye khona bawubona yize ingelosi eyilapha yathi akekho la. Yathi akekho kodwa basaya khona bayongena kulelo thuna. Yabona angazi abangena ngoba uJesu walala kulo kodwa ingelosi yathi akekho. Nifuna nina lo kadelele la ulale kwafika isikhathi sokuvuka wavuka wayishiya le ndawo wahamba. Why would you go uyothandaza embhedeni wami la ngilele khona? Uma uthi ukhonza mina yini engenza ukuthi ngithi kade ngilele embhedeni mangisuka ngapha bese ufika uzothandaza kulo mbhede uthi lo mbhede ubulela inceke yenkosi? Angikho lapho uvukile ingelosi isho njalo. Futhi isithi hambani niyotshela abafundi uyena lo shona, hambani nitshela abafundi bami ukuthi sizohlangana eGalile, kusho yena uvukile. Kodwa we still go siye la engekho khona. uJesu uyaphila esimkhonzayo, uyaphila uJesu esimkhonzayo.
Now unamandla ke phezikokufa. That is why noma sigula siyakula nathi. Siyagula nathi abanye ngempela bagcina isikhathi sokuba bahambe emhlabeni. Bafe bahambe emhlabeni. Noma befile bacamele phezu kwethemba. Ngoba uJesu akagarantanga ukuthi ngeke siye ethuneni. Uthe kodwa makhala icilongo nje izwi lenhloko wathi abalele abasemathuneni bayovuka. Bavuka bafuza yena ngoba yena wavuka. Unamandla okubavusa ngoba yena wavuka. So ingake namandla okubavusa. Lithi ke izwi lenkosi uma bevuka labo besekhona. Ngoba kuyakhomba ukuthi khona bebekhona. Labo bekhona bekholwa ngalosikhathi. Bayoguqulwa masinyane. In a twinkling of an eye. Now lento yenziwayo kwenzela ukuba lokho okubolayo kumbozwe ukungaboli. Lenyama ebanjwa iforce of gravity engakwazi ukukhuphuka. Iyombatha inkazimulo edala ukuba ikwazi ukukhuphuka. I-law of gravity ingabi namandla ngoba le glory siyinikwa yilo owakhuphuka i-force of gravity khona. Sifuzeye silandele inyathelweni zakhe. uJesu uyaphila. Zingafi izinto uma ufelwe izinto ekhaya. Kufeza umnotho wasekhaya, kufeza inhlalo yasekhaya, kufe umshado endlini, kufe ingane ekhaya. Mangikhuluma ngalokufa, it might not be literal death, kodwa bafile ngoba relationships are disturbed. Uma simemeza uJesu ufika nokuphila, kuvuka umshado obusufile. Kuvuka umndeni obese kudeliwe. Kuvukela ikhaya iprovision yalomuzi. Lo muzi ubuyele ithemba kabusha ngenxa kaJesu ophilayo. Now ke sibambelele kuye noma ngabe sidlula phi ngoba uJesu wethu uyaphila. Hallelujah. uJesu wethu uyaphila. Now ngifisa ke ukuba ngithinte lokuthi une authority over all his creation and he is interceding for us. Unamandla phezu kwezinto zonke, indalo yonke naphezu kokufa, phezu kwezimo unamandla, but at the same time yena uyasinxusela umilapha as an intercessor. Why? It's because naye wahlangana inyama negazi, wadlula wazibona wazitaste izinto esidlula kuzo kodwa yena wanqoba. So ke unamandla ukuthi abalingwa ngalezi zinto azibona naye edlula kuzo ezinqoba. Unamandla kuba abaplidele banqobe. His ongoing intercession and the hope of eternal life. Okusho ngendlela enye into esiyithola lakhabazela, sinethemba lokuphila okuphakade. Sinethemba lokuphila okuphakade. Masikhuluma ngethemba lokuphila okuphakade, sikhuluma ngequality of life that cannot be nullified, that cannot be thwarted, that cannot be angazi ngizothini engephazanyiswe lutho ngisho ithuna lokwazi ukuyiphazamisa. Kunaloko udlula ngaye ethuneni. Angithi manje iBhayibheli lisho ukuthi siyoba nokuphila, lithi sinokuphila okuphakade. So ukuthi sithi siye ethuneni sibe sinokuphila okungavinjwa yithuna. Siwela ngako lokuphila. Siwela ngako lokuphila siwele ngaphesheya. The hope of eternal life. Sikhonza uNkulunkulu uJesu ovukileyo, sikhonza uJesu ophila phakade, sikhonza uJesu onqobayo, sikhonza uJesu owademonstrate the kind of life engahlulwa ilutho, walingwa ngendlela yonke uEve alingwa ngayo. uEve wathewa yena wangawa, wanqoba lapho. So ke sinqoba ngesikhathi enqoba wayesibalele ekunqobeni kwakhe. Ethi bonke abangilandelayo sebezonqoba ukunqoba kwami. Manje sahambe kunqobeni kwakhe. Sahambe kunqobeni kwakhe. Ngisho standards, asithandazi thina imthandazo
imthandazo yokukhala sikhaliswa yinkinga. Thina sithandaza from the position of victory. Ingakho owethu umthandazi kakhulu umthandazo wokubonga. Umthandazo wokubonga, sibonga sithi Baba siyabonga ukuthi noma sidlula la kodwa sesinqobile ngawe. Ngoba ukunqoba kwakhe ukunqoba kwethu. My God. It emphasizes lempilo, it emphasizes that believers are united with Christ in his exalted position. Angazi lento soyithini ngoba lithi iBhayibheli uNkulunkulu usibusisile kuKristu ngesibuso sonke somoya kwesemazulwini indawo. Njoba uJesu ehlele ezulwini, thina sibusisiwe kuJesu. Lapha la ihleli khona. Okusho ngeindlela the enemy mayisifuna emhlabeni iyasibona la sigijima kodwa mayiqalaza phezulu isibona sinqobile. Now into yethu makukhulunywa nge-spiritual alignment ngoba iyona into ofanele ifundiswe kakhulu ukuthi abaze babe aligned with their position, spiritual position, ngoba spiritually sihleli noKristu kweyisemazulwini indawo la sibusiswe khona sinqobile. Asinqobile ngoba kukhona izimpi esiyilwile simphiwe. Lithi iBhayibheli singaphezulu kwabanqobi, munye wanqoba enqobela nathi. So ke lokho kunqoba kwabalulwa nakithi sihleli kweyisemazulwini indawo. Now nayi challenge yethu noma silapha simphiwe sithi le okusho ukuthi uJesu uthi kubafundi bakhe asiwele siye ngapheshe naye ungena emkhunjini ugona ushona ekameni lesemuva uthatha isicamelo uyayilalela. Uthe asiwele siye ngapheshe. UJesu yobelala nje ulele kungapheshe. Into emvusa uyovusa ukuthi sekufikwe ngapheshe ngoba ulale ucamele phekwezwi alikhulumileyo. Abafundi bakhe instead babacamele phekwalelizwi bacamele kuma emotions. They are looking, babona ama storms, babona lama storms asha umkhumbi. Lo mkhumbi osha ama storms no Jesu kuwona, hayi ukuthi uJesu komunye ukuwona. And uJesu lele endaweni eyingozi ngoba yena ulele ekameni lelisezantsi emuva, bona bala phezulu bavikana namanzi angena emkhunjeni. Kodwa uJesu kunendawo alele kuyo la emkhunjeni la khona amanzi awanawo amandla okumvusa, ulele phezulu kwezwi ngaphesheya. Now, into ke kufanele ehlula abafundi bahlulwa spiritual alignment. They must align themselves with ukusho kaJesu. Otherwise nabo ngabe balele njengoba noJesu elele. Yikethi yini nibe nokukholwa okuncane. Ukukholwa okuncane akhuluma ngako uthi yini ningalikholwanga lelazwi elithi siyangaphesheya. Ngoba lelazwi linamandla phekwa ama storms. Futhi likhulunywe kuqala kunama storms. Leyo nto ukuthi likhulunywe kuqala kunama storms. Okusho likhulumile ama storms bese waconsider. Angiphinde ngisho. Okusho likhulumile already had taken consideration of the storms. Ukhuluma lelizwe ethi ngaphesheya nje ama storms are built in there alapho. Ukuthi irrespective ukuthi sohlangana nani kodwa siya ngaphesheya. So the spiritual alignment, it's when we begin to teach a position esikuyo kuKristu, iposition yokunqoba, iposition esikuyo esibusiswe kuyo. La impilo esiyiphilayo inemimoya, inezinto eziningi, ine carnality, ina yonke into, inemvelo yethu endala edala kuba singalinki naleya position, singareconcile who we are in the spirit ezulwini la kuthiwe sikhona la sibuswe khona la sihleli khona noKristu. Thina sihlale la sizisusele sihlangane nama storms la asishaye sife, having not experienced the fullness of life. Athe uJesu ngise kuba bebe nokuphila babe nako ukuchichela. Ufunga zangu ukuthwala lokho kuphila kube kukhona. Hallelujah. Ngakho ke ngiyacela Simphiwe ungibhekele isikhathi mfethu singahambi kakhulu. Abazalwane ngiyazi ukuthi asibabona last week kodwa angifuyisi ukuthi sithathe isikhathi eside sigcine sibalimaza kwidatha. Ngifisa ukuthi
sihloniphe isikhathi sabo. Ngiyacela ukuthi sidlule kancane Simphiwe uzongitime. Yes ma'am. Ngiyacela mfethu uthi ungitime. Sithini khona manje isikhathi sethu? It's 7:15. 7:15. Okay. uJesu izwi lenkosi lisifundisa ukuthi wafa and he was resurrected. Resurrected. Now, lento kaJesu yokuba uvusiwe kufeni. Kunama proof of his resurrection. We're not just saying this. There is a scriptural proof yokuthi lo muntu okuthiwa uJesu wavuka. Simphiwe lapha kunalento elithi izwi lenkosi ngishithuna angcwatshwa kulo lalibolekiwe. In actual fact nje Simphiwe, if we can submit la singathi ayikho indawo emhlabeni okuthiwa ithuna likaJesu. Ayikho indawo emhlabeni okuthiwa ithuna likaJesu. Ngoba lento yokuthi abantu bayithanda i-ancestry worship. Ancestral worship. Ukuthi la kubekwe khona umuntu balobeya bevakasha bawuthandaza. Athi lo muntu akakhuluma wazi wafa bese befuna ukumhlonipha esefile. Bese belobe ethuneni. Ayikho indawo Simphiwe okuthiwa yithuna likaJesu. Ithuna uJesu angcwatshwa kulo elika Joseph wase-Arimathea. Kwakwelakhe liqoshwe igama lika Joseph wase-Arimathea owayesigwili wa reserve ithuna. Lento lala kuthina ezweni lakigcwele abantu bakwazi ukureserve amathuna. Omunye khamba unkosikazi kuqala angcwatshwela bese le reserve ayilithenge alikhokhele lihlale kanjalo lilinde ukuthi mhla efa afakwe kulona. Leli thuna lalihleli kweli ka Joseph wase-Arimathea. And isifundiso sezwi lenkosi asisho ukuthi uJoseph wase-Arimathea uJesu wamupha ithuna. Alisho njalo. Noma emfaka kulona iBhayibheli lisafundisa ukuthi wangcwatshwa ethuneni lika Joseph wase-Arimathea. Angazi Simphiwe noma uJoseph wayenasambulo. Two things. I'm going to say God. This is my submission. This is my observation. My first observation iti uJoseph wase-Arimathea kwabalula ukuthi uJesu amboleke ithuna ngoba wazi uzoshaya avuka hambe. Athola ithuna lakhe back ngoba ngeke umboleke umuntu into engeze ukuyibuyisa. uJoseph wase-Arimathea somehow I'm just ngicabanga nje ngivula ingqondo. Cishwa isambulo ayenaso sokuthi island ayizokuhlala. Ikhathi sithi ngamboleka ithuna lami. Ngeke anqwahe nalo. Uzosheshe anginikeza ngempela 3 days walikhulula ithuna. 2, le ndoda kungenzeka ukuthi yabona a business venture. Yokuthi mangathatha ithuna lami ngilifake. Angaziphiwa angaze ngiye. Kodwa ngiyacabanga nje ukuthi le mali engena kwaIsrael makusuke kuvakashelwa nethuna likaJesu. Cishe beyifamily kaJoseph. Ngenza uJoseph kade ayifela kunjalo vele kade ayifela. Kodwa cishe uba there is income. Ethi ithuna owalalisa ubabwenu umkhokho wenu alalisa kulona uJesu. Angazi bayibiza ukuthi bayithini kodwa kuthiwe ibizwa ngesite ethile eba nevalue yokuthi ikwazi ukudonsa abavakashi. Donsa abavakashi befika endaweni bafuna ukuyibona leyo ndawo. Leyo ndawo iba nemali eyitholayo ngoba iattractor abavakashi. Ngiyacabanga ifamily kaJoseph. Usafa kudala uJoseph kodwa izizukulwane.
angisho njalo angaze ngiresearch but ngizama ukucabanga out widely ukuthi le ndoda yini eyayibona kungenzeka ayomlandeli kaJesu kodwa yathi no leli thuba lokuba inkosi ngiyiboleke ithuna ngoba vele izosheshila iboyise ngempela after 3 days la selibuyile sekweli kaJoseph kanti kuzosekwela kaJoseph abantu still bal-identify ukuthi la lisinkosi bese li-attract tourists to come into the country bezobona bafaka imali kube khona imali engena for sure uhulumeni waIsrael unemali ayikhiphayo ibheke ngqo kubanikazi bethuna okuyizizukulwane zikaJoseph kodwa yena akekho lapho. That empty tomb, it's a sign yokuthi uyaphila. It's a sign yokuthi uyaphila. And bayifika indwangu. Bafika nje esibhenga semcamelweni. Kumlindwa ngathi wayigoqa wayibeka uyabona akaphuma nje umuntu obalekayo. Uyabona wayengafuni futhi kuthi untshontshiwe ngoba kuthiwa uyintshontshiwe ababimntshontshe babeke banasikhathi sogoqwa indwangu. Kodwa uthi wayenesikhathi sonke yena osokuthi avuka agoqa kahle indwangu asibeka bese march out ngoba babevele bevalele the rock of ages. Ngoba phela uPaul ngoba seKorinte mayikhuluma nabo namaJuda uthi lapha ebandleni laseKorinte uthi kuphuza konje bephuza edwaleni lelo dwala labalandela abese lelo dwala lali ngoKristu usho ukuthi idwala elidala livalelwe ngetshe kuvalwe idwala ngaphakathi kodwa kuvala itshe so ke idwala lavela ivukela laqoqa indwangu layibeka la lagodloza itshe ngoba abesifazana ababethuneni babambe buzana bethu bani ozosiginqela ngoba they did not have the strength namandla uba bangalikinga ngoba babewubonile usize okusho ukuthi umuntu owavula umuntu onamandla ngaphezulu kwalelitsha elalivalile esiphinde simpiwe ngoba abesifazana bathi ubani uyosiginqela ngoba ba-understand balibonile itshe abesifazane elivale umlomo wethuna bawubona usize wabo bawubona ukuthi ngeke sesinyaka selelitshe and bahamba ekseni kakhulu abezohlanga umuntu ozobasiza so bambebuzana ukuthi ubani ozosilekela sasiginqele itshe kodwa uma bafika itshe liginqiwe izimpahla zigoqwe kahle mabelunguza zabekwa ngendlela yaphuma le mambala futhi ke simphiwe phela uma usubheka ngoba laba besifana kuthiwa mabefika bathi mebebona lo muntu ogqoke ezimhlophe bacabanga ukuthi umuntu olinde ithuna umgadi wala emathuneni kanti uyena lo khuluma nabo ethi hambani nitshela abafundi bami ukuthi ngivukile sohlangana eGalile okusho ukuthi waginqitshe wayesencika ngalo ngoba izinto ezimvalelayo uncika ngazo lezo zinto yavuka inkosi yamakhosi wafika uPetro ngoba ahamba amakhosikazi amemezela wafika uPetro kuthiwa naye wafika waqala wangena phakathi ethuneni wathi mefika phakathi wayibonela ngamehlo akhe wasuka akubhekwe eGalile madoda la ithe kohlangana khona so ke ngizama ukuveza ukuthi this empty tomb was a very proof yokuthi uvukile uma ke ngoba simkhonze kuphila uyabona ngaphandle ke simphiwe angisho singavakasheli mina kwaIsrael angisho singavakashela eIsrael angivali into yokuvakashela eIsrael ngoba ufuna ukubona ama sites nje yabona sayibuka bathi sightseeing uhamba ubuka nje ama site uhamba ubuka ama site kodwa ayihlanganiseli into nokukholwa ngoba abanye abantu usuka eIsrael besebuya esengathi khona amandla awatholile kwaIsrael manje ngoba uhambela ibisingidata ngithi mina hayibo yabona ngidide manje ngidide manje simphiwe ukuthi hayibo abanye baze bafika eJordan afika athi abhajadiswe izabhajadiswa athi ungibona nje ngifike lapha umfundisi ubani wasibhabhadisa kube ngathi lento inento ethile bese ngibona ukuthi engathi lento isiyamgudluza uJesu ophilayo kanti ubethe yena uPaul ekhuluma wathi uma navuswa kanye noKristu funana kwaphezulu lapho uKristu ekhona
ukhuluma kulawo mavesi azathi efihlwe la nokuphila kwenu kufihlwe khona sinokuphila okufihlwe emazulwini ukuphila kwethu kufihlwe emazulwini. So our responsibility is to align ourselves with that Jesus who is alive. Ukuze then sithrowe amandla ngoba uthe nginikwa amandla ezwini nasemhlabeni. Njengoba ehlele ezwini nje amandla akuyena. La emhlabeni amandla akuyena. So ke uthi nginani kuzobe sekupheleni. Not that Jesus. Jesu phila. Jesu phila. Simphiwe sesigoqa. Kunama eyewitness accounts. Lithi Bible Jesus appeared to many individuals and to 500 followers at once over 40 years, proving he was physically resurrected. iBhayibheli incwadi kaJohn nje incwadi kaJohn lapho John chapter 20 ihambe ibisi isitshela Simphiwe ukuthi abafundi bakhe beyivalile kaMeni eliphezulu ngenxa yokusaba abaJuda uJesu efile besaba ukuthi abaJuda babulala uJesu so nombuso wamaRoma so basivalile kaMeni eliphezulu bavala amawindi bashokha iminyango benza yonke into. Lithi iBhayibheli bathi belapho lo simo wezwakala sebabingelela emphakathi kwabo ethi ukuthula makubekeni okusho ukuthi lapha ekufeni ngiyabembulala there was a transition yokuthi ufe enomzimba obungqongqoza mawufuna ukungena mayivuka wavuka iidentity ingashintshile basabona ukuthi uyena akangenanga ngomoya wagena ngenyama futhi ehamba ngenyama ebhontshoziwe ekwaziwe. Yabona so uma ethi ukuthula makubekeni fear excitement bajabula laba bafika baxoxela uThomas oyingeke inkonzo nalula manje baxoxela hey inkosi siyibonile uthi uThomas kanjani ngeke lo ubani ofaka umuntu emanxebeni ukuze nibone ukuthi uyena ngempela manje uyabona ukuthi lo mzimba avuke ngawo yiwo lo afe ngawo ukuthi nje kuphela uqhelisiwe lo mzimba wa transita ukuba njengamanje akasangqongqozi uvela umthuke sengaphakathi. Lithi iBhayibheli ngokulandelayo uThomas ekhona yaphinda yafika inkosi ngendlela efanayo uthula makubekini okwasho uThomas qala wathi inkosi yami wathi no ungaqala uthi master let umuntu faka umuntu la enxebeni ukuze Thomas ubone mina ufaka umuntu enxebeni wayesekhuluma lamazwi wathi Thomas babusisiwe abakholwa bengabonanga bakhubuswa bakholwa. Yebo nje sina into esibuswayo yona sibuswe thina asimbonanga yabona sikholwa uya asimbonanga siphethe isibusiso sokukholwa singabonanga ngoba asikho isidingo sokukholwa uma usubonile kholwa ngabonanga. Bantwana bakwethu isikhathi sethu siyahlupha kakhulu ngiyacela sime la ukuhlonipha abakhona nokuba sibambe isikhathi sethu ukuze singamoshi kakhulu kuma datas enu kodwa uvuke physical uJesu. That's why abafundi bakhe they could identify nabantu azibona sokuba they could identify him. iBhayibheli lithi lapha ngesikhathi ehamba wabonakala wayimile ehamba nabafundi bakhe wabonakala emile uyena Elijah noMoses kwase kwehlifu lamsibekela yabona labasibekela ifu lithe lisuka wayikhuluma amazwi kubafundi bakhe yabona izwi livele ezwini lathi lo indodana yami liphinda lamazwi lo indodana yami ngendlela sisuswa kuMoses sisuswa kuEliya kuthiwa nange kufanele simuzwe. Lithi iBhayibheli laselimthatha ifu lithatha yena lamthatha ngenyama yakhe lathatha yena ezulwini akho spoke kukhona uJesu ophilayo. Amen. Ezulwini kukhona uJesu ophilayo uyabuya masinyane lendlela uthi ke bekhuluma nalabo ababheke eMawusi uthi njengoba nimbone ehamba kanje uyobuya kanje engakabuyi simbone gaqa
akakabuyi. uNkulunkulu makanibusise. Siyabonga kakhulu bazali bami. Ngiyacela uba sikhuleke sibonge. Baba siyabonga egameni lika Jesu olufanele udumo, ufanele ukubongwa uNkulunkulu wethu namandla onke. Sikhulekela imvuselelo ezweni lakithi. Sikhulekela imvuselelo kumakhanga amakhaya, sikhulekela imvuselelo kumuntu nomuntu uNkulunkulu wethu ongcwele. Amandla kaJesu ophilayo abonakaliswe kulomhlaba ophambeneyo. Munye simethembile uNkulunkulu wethu wena uyithemba lethu. Kawe uma konakala noma kubhekaphi thina munye simbiza usibiza wena. Siyabonga Jesu, siyabonga moya engcwele. Qhubeka nabantwana bakho besalala emakhaya iba nabo. Siphinde sihlangane ngesonto elizayo ngendlela efanayo udunyiswe ubatshazwe wena wedwa. Siyabonga. Amen. God bless you. Hambani nomusa. Good night. Mhlawumbe sinabadedela abanembuzo. Abanembuzo abathumela imibuzo. Yes. Abathumela umbuzo bakhona umbuzo khona uthumela angeke sikwazi ukucommunicate nabo. Yes. Abanembuzo ngicela nje nithumele imibuzo masifika ngesession elandelayo. We'll start by addressing leyo mbuzo engaba khona bese kuyikhane ke siqhubeka nesifundo esilandelayo. Amen. God bless you. Okay mama nginowodwa umbuzo. Yes. Incwadi le ka John ngenkathi uJesu memqeda ukubhaphathiza ukwehla ilokho izwi kaNkulunkulu lithi lo into nami engithokozele ngayo umuzweni, and then kukhona le Hebrews lethi lo indodana yami ngimzele. Isho into eyodwa noma okuhlukile lapho. I think it's Hebrews 5. Into eyodwa. Yes. Lapha ngeke bajadiswe. uNkulunkulu was taking ownership. Yes. Ngoba all along bekade indodana kaJoseph. Yes. Now uNkulunkulu is claiming him back. Uthi ngambeka lapha kuJoseph